Shinki Entertainment, sivela la kwavela khona iswazi. Amantshingelane sofo. We are the Mantshingelano. We are Manji. We are Manji. We are Manji. We are the Mantshingelano. Hello. We are Manji. Ifoni yabhuti wami le uhlafaza ijazi kodwa ngani kodwa ngamakhaya. Umzukulu kaNdube Madivabovu. Hello. Hayi sesuzongicasula ke. Phela ngingumZulu mina ngeke uziqhamuke sewukhuluma iEnglish. Akukhulunywa iEnglish mawukhuluma nombheka phansi onjengomgodi wesambane. Kukhulunywa isiZulu. NgingumZulu phaqa mina. Ngwakamadlala ekhaya kubokhipha lo omubi omnyama ubhuti wavundeni. Oh kanti uyasazi isiZulu. Ungibani-ke sesi ngoba wena ngiyezwa phela ukuthi awusiyo usikoni wami wena. Ngiyayazi izwi la sikoni wami mina. Yeyi wena, fuck off. Uyangizwa yini? Ngithi fuck off kuwe. Ebhuti, futhi letha le phone. Hello? Yebo, khuluma nobani? Hayi, sesi angikwazi. Hold on. Yebhuti, ngubani kanti lo sesufonayo manje? Webhuti wena yini uzophendula ifoni yami wena? Hawu mina bengisiza wena madlala. Bengisiza wena mina ngithi ngiyambamba lo sesi wakhuluma isiNgisi. Ngabona mina ukuthi ngoba ekhuluma isiNgisi ucabanga ukuthi mina ngizolalela lento yakhe. Ngamkhuza ukukhuluma isiNgisi wase wathi yena wasemakhaya. Bhuti akusiwa semakhaya lo sesi, waseMakhams. Emakhaya kuphi bhuti? Hayi emakhaya, eMakhams. Yebhuti, ngale foni yakho kanti wena sowuyafeba yini? Ngifeba njani bhuti? Wakwayibona indoda ifeba kokuqala. Yebhuti, akunandoda efebayo la. Akukho futhi ukufeba la. Lo sesi mina ngikhuluma nosesi lana waseMakhams. Awuthi ngikushiye futhi. Ngisaye esitolo. Ha? Angisazi-ke bhuti. Kodwa ngiyabona nje ukuthi lo akekho umuntu wasemakhaya ongakhuluma isiNgisi. Angingenziwa isilima bhuti. Ho, ngenziwa isilima la. Akukho sesi wasemakhaya. Sekuthiwa sekunomehluko phakathi kwasemakhaya nasemakhaya. Ho, uyangixhaphaza ubhuti. Waze waba muhle bhuti. Waba muhle mntana mama. Awubheke nje. Ngathi ngumxolisi lo wakuzalwa. Sokufana naye ngqo manje. Webhuti, uyabona mina nomxolisi wakuzalwa bhuti. Vele siyafana bhuti, sifana nse futhi ngathi singamawele. Yebhuti, awungithelele phela kancane nami imofaya. Ngithi ukufaka uDJ Sibuye egazini. Webhuti, mangakhi amandiya akhona, iy'toro zamandiya ey'khona la lokishini? Hawu zingangotshani bhuti phela kubuzwa la. Hamba-ke nawe esitoro uthenge yakho imofaya uyifake uDJ Sibuye esiswini. Hawu bhuti, sengikuncome kangaka mntana mama, ngaze ngaqamba namanga ngathi ufana nomxolisi wakuzalwa. Bhuti akunamanga owaqambile. Vele mina nomxolisi wakuzalo siyafana, mina ngiyakwazi lokho. Ukubone bhuti? Esibukweni. Sabani? Sami. Hayi bhuti, akuthathe lesi sami isibuko. Ngiyakuthembisa mntana mama, khona into ozoyibona ehlukile wena. Webhuti kanti mina wena ungibona ngifana nobani mina? Ufana noBlade Nzimande bhuti. Eh wena bhuti. Eh wena. Ungazongiyela wena. Ungazongiyela wena. Ungazongifanisa noBlade Nzimande ungijwayela amasimba wena. Kumanje uzongidelela ungidelelela isiphuzo sami, ungidelelela imofaya yami wena. Masendenje. Kuyadelela nje. Kube le mpama yakho uke wangishaya ngayo ebusweni. Ebezobona bengizomenzela into angayazi mina. Bengizombonisa amakaka enyoka. Ujwayela kabi lo. Lento izomxabanisa nami lena ayenzayo. Ngiyamthanda uJesu wakhulula umoya wami. Umoya wami. Wa khulu ebhuti kupho kwami ukudla. Awu bhuti. Okwakho futhi angithi wena bodli imemedi drink la wangangipha mina wangincisha ngithi ngiphuzise. Ebhuti ngakhuza ngalokhuluma kwakhe English kuthiwa energy drink. Buka manje English uyibheda ngathi lo mlandeli wePirates lo gqokisa kwesangoma lebekahlala athi Pirates got five skippers. Ngo ngiyambona lona ogqokisa njengogqokisa kwesangoma. Yebhuti, yabona mina manje sengishintshile. Angisafani angisafuni ukuthi ngiyenze lento eyenziwa nguNtibane lo uThibela. Mina bhuti sengize ngenye indlela manje. Umuntu nomuntu uzodla ukudla akuphekile. Ngikhathele mina ukuthi ngizolokhu ngifane nentibane. Intibane phela beyiphekela uKhuzani I-ayinela uKhuzani impahla zakhe lezi nama-avaron. Hey bhuti, uyabona futhi kwakuba wesi kakhulu umgodi. Umgodi solo kwagana intibane. Manje ugcoka ama-haldeni ugcokisa kwa-Beyonce. Ugqokisa kwa-Michael Jackson bhuti. Aqhamuke futhi agqoke lezi ama-avaron akhe amakhulu avuleke la embaleni. Ngathi le ntombi zakudala lezi ezayihamba lapha estradini. Bese bamlengisa ngey'ntambo aqhamuke eselengiswe ngey'ntambo ungathi imfene abayibambi ithakathaka mlungu. He he bhuti. Hayi indaba yentibane bhuti iyangicaka. Angiphakele madlala. Hayi thatha nako kwami bhuti. Ngiyabonga madlala. Ngiyabonga. Ya madlala. Hawu yebhuti letha ukudla kwami. Ho, buka usokhohlelwe ukuthi sigcabe nebhuti. Ngeke ngikunike lokudla. Uphuze wedwa phela wena zange unginike le memethi drink yakho. Letha ukudla kwami. Ngeke ukudla ngikunike. Singamane sikhahlelane. Uyanginyeka wena. Ngathi ngiyeke madlala. Ngiyolala mina manje. Ya, ukudla wena. Ukudla ngiyakudla. Ukubambele pothas elincane kwaletha ukudla. Akunakudla okungadliwa ingane esikhona la. Uyanya. Uyangihlanyela lona nje uyangihlanyela umdlalela amasiko ngeke ngiqashe Mhlabuhlaba mhlabuhlale mahlalele mhlabuhlaba yabahlaba mhlabuhlaba mhlabuhlaba mahlalele Zingaba zimbili zeza nonyoko. Ngihlafaza nje ukuthi ungenake uthakazele sekwenze njani. Wenkosazana, akukho bakithi okubi nkosi yami. Uyazi Mtimande, mina la kaKinene, hawu sengisebenze kakhulu ngokuthembeka futhi nawe uyazi nkosazana ukuthi ha esigebengwini mina hlafi hlafi ngisishaya isigebengu ngathi ngichacha umkhukhu. Hayi hlafaza mama ufuna isibhamu ngekhohlwa ngeke uzosithole. Kanti nkosazana nkosi yami lesibhamu kuyoze kube nini? Ngoba noma kube kuthiwa ngenza icala, icala ngabe seliphelile manje. Isibhamu ngasithola. Kanti yini nkosi yami kunene ningitreat ingathi mina ngidlwengula umdlwane. Awuphume la hlafaza uhambe uyosebenza. Ubhuti wakho umbheka phansi. Umbheka phansi ungani? Uyasebenza. Hamba-ke nawe uyosebenza uphume kimi. Manje wena nkosazana, le ndaba yesibhamu ngoba phela isibhamu nkosi yami ngiyasidinga mina. Hamba usebenza hlafaza. Mhlawumbe uma ngabe uchubeka uyiphatha kahle uzogcina usebenza. Ha? Ake niyiphathe kahle nje manje ngokuqala manje ngihambe. Angithi shwili nomuntu ekhaya. Sweet dream nemntimane. Webhuti, waqhamuka sokhokhoba madlala kwenze njani? Angithi ungenze ngaba late bhuti. Awungitshele, awukamtsheli lo mntwana ukuthi ngilate. Ah, angamtsheli. Phela ebhuti ngeke mina ngikumikise endukwini. Ngiyazi ukuthi lo ntombazane uyakutitinya ngenduku. Manje angifuni nje ukuthi ushawe nje ngibhekile ngamabomu. No, hayi ngiyabonga Madlala. Azange angibuze. Ukubuzile ngathi mina ungaphi uyasebenza. Hawu ngiyabonga mntana mama. Yabona wena ngizokuthengela amaskobhasi. Hey, angifuni amaskopazi mina ebhuti. Ngifuna ibhodlela. Hhayi khululeka mntana mama, ngoba nguwe nje ngizokubambela. Yebhuti, phela lapho uyakhumbula khathi sigade lapha estadium emcimbini wabomaskandi. Khona intombi engayithola lapho. Le ntombi nje yayigqoke kahle izinto ezinhle, namabhuluku amantombazane adurayo. Ubani igama layo? Hhayi azange ngiyibone bhuti, kwakusebumnyameni. Igqoke nje ibhlukwe lapha elingathi lihle lamantombazane linombala ongathi igolide laceleni. Ukhuzani loyo bhuti? Hhayi bhuti unomona-ke, sewumona phela lo. Lo muntu loyo wayegqokise kwa-Beyonce bhuti. Ukhuzani bhuti lo. Angithi ukhuzani bhuti bekagcokiswa uThibela iy'mpahla. Manje uThibela solobolile akasamgcokisi ukhuzani. Ukhuzani-ke wathatha iy'mpahla zomkaThibela wagcoka zona. Hayi bhuti ngeke, yabona umona onawo mkhulu kakhulu wena mase unamanga kangaka. Phela wena bhuti sewunamanga kakhulu manje ngathi ngugqabashi lo owayezama ukuzenza umgqumeni lona osongibiza ngosweet manje. Ngcono ngisuke la ngikushiye ngoba ayikho lento yakho udliwa umona wena bhuti unefa lezinja. Uyabona lento eyenziwa uKhuzani? Uyabona uKhuzani ukube nje uke wamthinta umfowethu la ngemuva amshaye ipapnad amlimaze amthathele lobuvirgin obula toilet hayi naso bengingamkhomba uKhuzani naye bekangasho ukuthi hayi khona hayi bekangasho athi khona usazoba yinja khona usazoba imbongolo ngifikile mina ngifikile hayi khona asinobuswa umgodi la ngimbonile agxotha waBeyonce ngimbonile agxotha waBeyonce ngathi lokho kufuna amadoda lokho kufuna amadoda soloqhamuka sikuhamba lapha bakufase ngey'ntambo ngathi ihlanya kuhamba phezulu lapha kuchwisha chwisha kungacedi phethe nale lona nale flag le lezangoma zamaqembu ombangazwe siqhashazwa ukhuzani. Esesinje, angithi bowukhona lapha emcimbini. Sawubona mbheka phansi. Oh, sengikhohlwe nokubingelela. Unjani sesinje? Angithi bowukhona lapha kumama Forole Maskandi. Kuthiwa mother of all maskandi. Yebo, bowukhona ngithi. Yebo, angithi besigade sonke kuye iphila. Yebo, kunale ntombi engiyibone lapha, angiyibonanga kahle ebusweni, kodwa nje beyigqoke njengo-Beyonce. Ayibo, bengingenantombi lapho bekuwukhuzani ngikhuluma naye. Hawu. Bewukhuzani? Yebo. Hawu. Bewukhuzani? Hawu uNkulunkulu wami kodwa ungilahlelani Jesu? Lo muntu ongiqabule kangaka mina. Hawu, kanti kubika phansi lela bite obunayo ubuyithathe kukhuzani. Yeseseni, ungahleki ngoba nawe usazozala. Futhi mina zange ngibe nebhabhayi. Yo! Hey, ubheka phansi lokuthanda intombi. Ya, sebaqabulela abofuzathi. Yasha. Eh webhuti, uyazwa amadlala. Lento oyihlanzela angazi ukuthi kwenzakalani uhlanza into engaka ebhuti ngiyabona umithi ke nazo. Yini kwenze njani madlala? Kwenze njani amasimo? Angithi uyazi ukuthi ngicabuzane nendoda. Sho! Yebhuti, ngake ngakhuza kodwa madlala. Ngake ngakhuza bhuti, wena awufuni ukulalela. Uyabona ngelinye ilanga ke bhuti, bazokufaka i-baby oil la ibunu. Ishi mawuzele. Hayi ngeke kwenzeke lokho bhuti. Yabona mina ibhuti, ngeke ngiphinde nje ngishele ubumnyameni. Sengicabange kahle manje. Nakuqala bhuti mina ngake ngakukhuza. Washo so. Uyabona wena nazi ucishe wabona lesabonwa ngumhale wena. Hayi ngeke bhuti. Yabona mina kimi lokho kungavuka ngifile njengomgqumeni. Ngeke mina kwenzeke kimi lokho. He hey. He bhuti. Wena awukhuzeki. Nakuqala bhuti mina ngakukhuza. Wena wenzani? Wangena nesalukazi ekhaya. Ungcono phela untombi kayishelwa bhuti ngoba yena wayengumuntu wesifazane. Buka manje umuntu ucabuzane nendoda. Sesizothini-ke manje? Ya lento yakhe inkinga. Lalela, awuyekele ukugezana nomlomo. Sihambe siyogezana imoto la. Uzaze umcabanise nalo ntombazana wakulena. Asambe. We are Manjingelanes of God. We are the Manjingelan of God. We are Manjingelanes of God. We are the Manjingelan of God. We are Manji. Yini nalo ohlanze lapha ephasejini nangasina. Khuluma Madlala, nguwe bhuti ohlanze lapha. Nakhona uhlanza amahlanza omcabuzo wakudala. Hayi wena nkosazana, mina ngisiphathile isikorobho ngaya lapha ngithi ngiyosuka. Ngafike ngacabanga le ndaba, ngahlanza futhi. Manje kuzosula bani? Akupheleli lapho nkosazana, noSibonisile naye uthatha imopho waya lapho wafike naye wahlanza futhi amnyanyisa la mahlanza la. Hamba ke mbeka phansi esula ngihlanza. Nkosazana, uyamuzwa ubhuti uthini? Uthi ubhuti akuphelelanga lapho. Ufike usikile usibonisile ngemopho naye wathi uthi uyosula wahlanza. Okusho ukuthi akusasiya amahlanza abhuti odwa nawo asibonisile akhona. Angithi ubhuti wakho uqalile ukuhlanza. Nasemnyango usesenda. Angithi masemnyango makungenwa akuvali umuntu ongene kuqala. Kuvala lona ogcinile ukungena. Injalo Madlala. Ya. And nina ningazongihlanyisa nina. Angithi udaba lokuhlanza liqale ngaye ubhuti wakho. Hhayi aliqalanga ngami sesenda. Liqale ngokhuzani. Ukhuzani ukuthi wenzeni? Nkosazana Mtimande. Angithi ukhuzani ungena estadium agqokise kwaBeyonce. Yazini, ngibheka phansi. Ngifuna kusuliwe lapha. Mangabe kungasulwanga ngizokukhahlela. Hawu bhuti wena ungilweli kodwa nguwomdala. Webhuti, ungibizile wena mawucabuza ukhuzana. Mina mangiya lapha bhuti ngiyosula, ngahlanza manje kuzosula wena. Ngeke ukubone lokho. Ngeke bhuti. Kukumanje mina ngifake lento le ngenxa yamahlanza akho. Ah, Emcabuzo ongayazi. Hamba bhuti yosula. Aburu. Wemtimande lalela ngithe ngithi ngingale zathi inombolo uyangibiza ngathi mina hayi ake ngijibhe ngishayisane sengikhona. Oh, Hlafaza. Yazi sengibonile ukuthi wena unengqondo ufana nalo mfowenu ocabulana namadoda. Ngakho ngifuna ukukunika i-promotion. Angizwa kahle nkosazana bengicela ungiphindele. Oh. Ngithi mina ngifuna ube yiso lami la ekhampanini ubheke ukuthi yonke into iyenzeka kahle nokuthi umsebenzi uqhubeka kahle. Yazi wena nkosazana wena. Hayi, ucabangisa kwami. Futhi wena ngathi uzoprofetha wena. Uyabona mina ubuduna. Hayi, bungifanele ngqo. Ngqo. Kodwa-ke nkosazana bengicela into ibe yinye nkosi yami. Uyabona uma unginika isibhamu, nganginike le ibhamu lenkulu engathi ile iphathwa yilabantu labagada imoto yemali. Isibhamu sekufanele uze usigadlela no. Nginesibhamu. Nginike nje into encane. Intshizolo into encane ezohlala la. Hayi siyasangana-ke manje. Hawu. Bakithi. Nkosazana ngoba ngithi mina sikusame WhatsApp group nje. Uyaba yinduna Hlafazi ungenasibhamu. Ayikho ke leyo. Cha songamane ukwate nkosazana ayikho. Ayikho induna enganasibhamu. Hayi ke mangabe uhluleke Hlafazi ngizothatha umbheka phansi abe yinduna nginankinga. Cha. Mdimande ungizwe kahle. Hhayi ukuthi ngiyahluleka kodwa-ke mina ngicela ukulungiswa ukuthi nami angibe induna efanelekile. Anginikwe ivolovolo. Akunavolovolo ozoyithola la Hlafaza. Uyaba induna noma ngithatha umbheka phansi? Ah, nkosazana, uyabona lokuba induna angisale ngikuthatha. Hhayi, sewumncenge kakhulu bakithi. Asilungiseke ke wehlafaza. Angikuncengi mina. Ngenzela wena ifavor nje ukuthi ube seyintweni naye uma ngabe unenkinga. Hayi, nkosazana akunankinga angikwenzele nami le favor. Ngikuthathe nje lo. Ya. Ngiyabonga nkosazana. Kodwa ukuduma kunganasibhamu. Hayi. Shady Entertainment sivela la kwavela khona izazi. We are Manjingelane of course. We are the Manjingelane of course. We are Manjingelane of course. We are the Manjingelane of course. We are Manji. We are Manji. We are Manji. We are the Manjingelane of course. We are Manji. We are Manji. We are Manji. We are the Manjingelane of course. Labo labo mahlalele khona. Labo labo mahlalele khona. Labo labo mahlalele khona. Labo labo mahlalele khona. Labo hlaba yabahlaba. Hlabo hlaba mhlabo hlale mahlalele mfo. Hlabo hlaba yabahlaba. Hlabo hlaba mhlabo hlabo mahlalele mfo. Tulululele lo. Tululu tulululele lo. Tulululele lo. Tululu tulululele lo. Tulululu. Tulululu. Tululu tulululele lo. Tulululu. Tulululu. Tulululu tululu tulululele lo. Left, right, left, left, right, left, left, right, left. Attention.